Thokozani Zindane, Thokozani Zalikazi, Thokozani Mandla hloniphekile. Nesakhuluma noMamlambo Sompiso Somnandi ugawu esizweni lushaba mfana. Ngithi yo hayi shema amaphoyisa asazoyidla imali eMzansi. Kuyonisiza nje bantu bangaphandle shem niy'khalele niy'dizele nibadizele abobhuti bethu bamaphoyisa ngoba hhayi khona i-undercover namasoja namaphoyisa awu Nkosi yami abosigwiza bethu. Hhayi ishadani shem ngcono nishade vele nishade abobhuti bethu bala e-South Africa. Ningagcina senishada nawo amaphoyisa kwazi bani namasoja lawo as long kuhama-South Africans ngoba yo ikutukutu elayishayo hhayi ngiyibonile ishanela Operation Shanela esazoqhubeka Nkosi yami ngiyanizwela. Wena ongana-passport njengamanje kuyokusiza vele ukuthi udize yes nje diza nje Nkosi yami uphume odlameni uye ukulwa. Ningacabanga ukuthi nizozibuyiselela ningama-foreign siyaxolisa kakhulu Nkosi yami ngcono vele nikhiphe lokho okuncane yabo ngoba phela vele manje amaphoyisa vele kumele adle kamnandi. Hhayi yazini ngathi ngaqoma nje amaphoyisa manje wala e-Springs wase-Brakpan wase-Benoni wase-Boksburg nje ngathi nje ngaqoma wonke-ke manje-ke vele-ke ngoba vele nje idizi vele nje kumele iphume imali hhayi bo. Sebenzisanani namaphoyisa nina hawu abanganama-ID mabakhiphe okuncane amaphoyisa 20,000 kuya phezulu. Hhayi bo ukuthi phela i-passport vele nje vele i-passport dololo amaphepha ama-aslam dololo. So Nkosi yami akusizi ukuthi nithi weapons on, akusizi ukuthi vele kumele kuliwe manje hhayi bathi shoot to kill. Hhayi bo mase kungena amaphoyisa kungena ama-green beans kungena amasoja hhayi ngeke asoze guys velani nidize shem siyanixolela nathi bathi nje hhayi this year kumele sibambe amasoja sibambe amaphoyisa. Sekubuya i-corona yakudala i-coronavirus seyavuka futhi manje seyivuka ngempi. Asithandazeni guys ithola ikhona lapho uthandaze Nkosi yami ungazofela into ongayazi eMzansi uyi-foreigner uyigoduka amagoduka ama-foreigners Nkosi yami siyaxolisa Jehova yehla behle emazulwini abosisi bethu bathole imishado-ke manje-ke ngoba phela siyothengwa abobani thina ngoba phela nisihambisela amaZimbabwe nisihambisela aboMalawi abantu abazosithenga basifudumeze njengoba le weather inje. Hhayi kusazoshuba velani nidize Nkosi yami banganama-passport mabawenze mabaphumelele ukuthi bawenze kusesenesikhathi. Abanganawo ama-passport hhayi bazodizela amaphoyisa-ke hhayi sizodla kamnandi. Nizogcina nanishadwa yiwo amaphoyisa namasotsha nama-green beans yebo uzongimemeza. Ya thokozani emakhosini akudede bomnyama kuvela ukukhanya lelicamagu nawenda awuyapsheni thokozani igazi egazini thokozani emakhosini.